Ikhansela le-NFP selidonsele amanzi ngomsele ngokuphula umgomo waleli qembu ngesikhathi livota kanye neqembu eliphikisayo i-IFP kumasipala wesifunda iZululand KwaZulu-Natal. Njengoba i-IFF iqede ubudlelwane bayo ne-IFP, lokhu ke kwenza ukuthi omasipala bebelawulwa i-IFP njengesifunda iZululand babe sengcupheni. Isinqumo se-IFF siphoqe ilungu layo umnumzana Thulandlovu ukuba esule kwesobosekela meya emkhandlwini okuphoqa ukuthi kuhlale umkhandlu ngokukhethekile. Amavoti e-ANC namadlelandawonye okuyi-IFF ne-NFP abengu-19, awe-IFP abengu-18. Kepha-ke kuthe kuvotwa, ikhansela le-NFP lavotela i-IFP ngokungalifihli ivoti phambi kobuholi be-NFP. Lokhu-ke okwenza ukuthi umnumzana Siyabonga Mbatha we-IFP akhethwe njengosekela meya omusha. I-NFP iwotha ubomvu ngalokhu. Sikwazi ukuba nezimpisi ku-NFP ezizothi mazithunye ukuthi aziwenza umsebenzi wesizwe bese zona ithatha isinqumo sokuthi zizojikela iqembu. Ngakho sizoqinisekisa ukuthi njengeqembu sithatha inyathelo ezifanele nezinqala. I-NFP ithi nakuba begqemeke ngeqiwantwala basasebenzisana ne-ANC. Leli qembu lithi likhathazekile ngeinsongo nokusatshiswa kwamakhansela alo. Ngeqembu sikhathazeke kakhulu ngokuthi amakhansela ethu athola ukusatshiswa kangokuthi amanye awo asahlala emakhaya asekubhace njengoba sikhuluma nje. I-NFP ithi yaseka isiphakamiso se-ANC sokuthi la kuleli lishicilelwe ngaphansi kwesimo senhlekelele ngenxa yenkinga kagesi kuleli. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.